Sanibonani. Wabafethu, uyakhumbula ngithi angeke size sikwazi ukuphumelela ngesandla sikababa uZuma. Ngithi nje ukuthi sikwazi ukwelela lapha eKenani. Lokho ngeke kwazi ukwenzeka ngesandla sikababa uMshelozi. Kwavela abantu abaningi kuma comment bengithuka, bengiphikisa, bengigxeka besho yonke into le. Bedefenda ubaba uZuma. Kodwa ngicabanga ukuthi nesiphukuphuku manje sesiyabona ukuthi iMK into engekho. Angeke iMK ikwazi ukuphumelelisa lelizwe. Angeke ngobaba uZuma. Mhlawumbe mangangena omunye umuntu I don't know, but knowing ubaba uZuma angeke sisikwazi. Ubaba uZuma is a king of division. Yabona uma ukhuluma ngomuntu okwazi ukuhlukanisa abantu, ukhuluma ngobaba uZuma. Sikufunde lokho kuphi kwa-ANC esekwi-ANC. Sabuka ukuthi uZuma ubahlukanisa kangakanani abantu. Akakwazi ukunify, he's not a unifier. Akakwazi ukuhlanganisa abantu bakuZuma. Uyabahlukanisa. Umsebenzi wakhe nje ukuthi abadivide. Njengama faction lawa ashiya kwa-ANC. Nomonakalo lo owawenza kwa-ANC. Okay? So uma ungasuyibuza ukuthi ubaba uZuma inhloso yakhe ngamagupta kwakuyini? Ukuthi nje kuyiphathi ye-ANC invite lezi igebengu zamagupta athi ayizorun e-ANC. What was the end goal? Inhloso yakhe kwakuyini? Inhloso wababa uZuma kwakukwenza imali. Kwakukuthi avalele ama-comrade we-ANC kudle yena kuphela nabangani bakhe. Especially kudle yena kakhulu. Ngoba amagupta uma ungasuthi uyabuka ukuthi okay ekupheleni kwayo yonke le project yabo mase beqedile sebeluthile wonke ama-state owned entities, sebeluthile wonke ama-government departments. Imali eyizoya kubani le egcineni? Imali eyizoya kubaba uZuma. Imali eyizoya kuZuma yonke leyo. So washesha wabonakala ke kwavinjwa lokho. Kodwa akuyishintshi i-character kababa uZuma ukuthi umuntu onjani. Umuntu ofuna ukuthi kudlena kuphela ubaba uZuma. Yiyo ke lento ayenza lapha kwa-MK namanje. iMK uyakhele nje ukuthi ayinonise yena athi mayesesuthi yena kudle nezingane zakhe. Hayi abantu abamnyama. Leyo ukuthi abantu abamnyama fanele bahlangane ukuze kukhululeke umuntu omnyama ayikho leyo nto leyo. Ake niphume nje kuleyo ngqondo leyo ucabanga ukuthi niyokenikhulula ubaba uZuma. Akanayo leyo nto leyo. Akadaliwe kanjalo. Angeke akushintshe lokho. Nanokubeka nje ithemba kumuntu ona 85 years ukuthi ungathi uno30 uno40 years ubeka ithemba kumuntu ona 85 weminyaka. Yini iphupho lomuntu ona 85? Ufuna ukubonana, uzoyibona noma ngathi uyaphila kuzobe yini after 15 years. Ngoba uyobe intothololo nje. So guys, ake nivuke ngempela nithanda izwe lenu, nibuke izinto like nikwazi ukubona into ekhona nento engekho. Indaba yeMK into engekho. Yabona manje ufaka uDuduzane ukuba i-first deputy president. Ufuna ukuthi makufa yena take over le ndodana yakhe. It has nothing to do with people like you and I. No. Into ayenzele yena nomzindweni wakhe. It's always like that kubaba uZuma. Uhlale ezenzela yena ukuthi kudle yena kubenefit yena ngaso sonke isikhathi. It's always has to do with him only. Hayi umuntu ohluphekile. So nje ngijabula kabi mina makwenzeka lamanyundulu lenzekayo onomvalo. Yabona unomvalo manje wangena lapha na eyitshela ukuthi uyathandwa kwaMK oFloyd ethi banjani ba arrogant yena unjani. Bakuye namhlanje unomvalo akafuneki naye. Uyasolwa uxetshulwa amadisk unomvalo. Ufana nento engekho nje. Balinde nje ukuthi kudlula ukhetho kwamxosha. Manje kusasale leyo nto liyini? Bantu beMK vulana amehlo. Ngiyabonga.